Sanibonani babukele emakhaya Nkosi yami enhla nasezantsi eSwazini naphesheya kwezilwandle. Yiko nje ukuthi ke umkhuhlane sengingcono bengilo ngiphetheke nayi lokhuza iproduct ke yokusanitize hayi product kamngcwabo phela senazi ukuthi umngcwabo ukuphatha ama product le yokusanitize ngisasho namanje asingakubalekeli ukusanitize singakubalekeli futhi nokufaka izamfonyo babukele Nkosi yami nonke emakhaya ngolesihlanu makusa ekuseni ngivuka ke la ikhaya kwaDlamini kunosisi nobaba babuya ke eGoli eAlbertini ngijabule ngendlela eyisimanga Nkosi yami ngisababonga namanje ebengingakwazi ke nebengingakwazi namanje futhi angazi lento ngizoyithini nakulaba bafowethu laba bangiphethe ukuthi kukhona abantu abaphiliswa ukubuka ama video wami bengingakwazi ke lokho kunabafowethu ababuya eGoli bangithengele nansi ikhumbi njani ngibona ngihlele ekhumbini hayi phela ngisumageza abakithi hayi angisebenzeli ubabukhanyile lo waseGoli bangithengele nje bathi bazongipha phi njengenduku nje banibona nje nazi nezincwadi zisabiza bona ngisazohamba kusasa kuseni ngiyokwenza konke okufanele bathi ke cha bangipha nje zonke izinto amaphepha wazo amaphepha wonke lawo Nkosi yami bese ngithi ngizocela ukuxwayisa ke labafowethu labengitoha nabo bafowethu musana ukufisa ukufana nomngcwabo ngoba nizovelelwa inkinga umuntu nomuntu uzale efumbethe Nkosi yami ngizocela ukukhuluma ngesikholwa namhlanje ngoba ngibuye esontweni umuntu uzale efumbethe manje wena mawuzofuna ukufana nami kanti phela mina yami inhlanhla bakithi ngaphuma nayo angazi ngoba umake Nkosi yami akasekho emhlabeni kodwa ngisafuna ukuyoma lapha ethuneni lakhe ngibuza ukuthi ngangembethe ngubo bani emangwenya bakithi ngama kwenzeka kanjena amangwenya ukungitshela nje ukuthi yiphi le blanket engangiyimbethe bakithi okukabani Nkosi yami ngizophiwa abafowethu nje Nkosi yami Sharon lapho eGoli my lady God bless you with your husband Mr. Ndlovu God bless you guys ngale ndlela le Tito Sathane namanje ngisajabule ngiphume nje la esontweni ngiyabonga nabazalwane bebandla lesibusisa de bengibongisa umhlaba wonke ukuthi ngicha Nkosi yami nangu ungiphile phi angisazi njengani nje ungiphile nje kodwa wangipha wathi angigibele u10 city nje nawo awuye erenkeni phela ngizoyigibelela nje mina bakithi nabafowethu laba bangisizayo bangabe ngiyalena eGoli ngiyobuka engibukayo noma mangiye kaNgwane phela kaNgwane lapha eSihluthi kaNgwane vukani lapho vukani bekunene vukani ngiyakokoda nje maduzane ngizobe ngikhona lapho kaNgwane Milton lapho kaNgwane futhi ngiyazi ayikho ivideo engiyenzayo ungayibuki mzala lapho kaNgwane ayikho ivideo engiyenzayo ungayibuki nabo bonke Nkosi yami abantu bengihlale ngilonguzwa ukuthi abantu ababuka ama video wami abanye kuyabaphilisa bengingazi ngiyacela lokhu nami sengizothi mangabe ngizowenza ngiphinde ngongeze phela la ngicela khona Nkosi yami ongibukayo nje ayenzakalelwe yikho konke okuhle ongibukayo njengoba nje kusasa kumsomluko abavuka abantu bathole umsebenzi bathole wonke bese kuthi nabahamba amacala Nkosi yami mhlawumbe bahamba amacala nje abazani nalawo macala lawo hayi ngiyalifisa phela ufefe ngiyalifisa nje ufefe nobulungiswa bakithi ngiyalifisa kakhulu ukuthi alenzeke kubo basondelane nami ngisesekhona la ngomhla ka10 nangomhla ka11 nangomhla ka12 ngespecial khona la Dlamini kuyobe kunemkhutshana nje ethi ayibe eminingi elungisa impilo uthi impilo ayisheshe isondelane kakhulu iloko nje ngiyabonga kakhulu babukeli ngiyanihlonipha ngiyanithanda ngenikwenzayo nje ngokuthenga ama-data ningibuke bengingazi yazi Nkosi yami ukuthi manje ngibuka nje ngiyaniphilisa hayi phela boDlamini bolokotho hayi bondla ngamandla okulamandebele sizani phela nasi isizo wonke lo muntu ongibukayo hayi phela kaphili noma ngabe imuphi noma ngabe lona awubuye lokho kuyahle musukuhleka gogo phila phela gogo awusenamazinyo gogo wami bakithi hawu bakoti igogolozana
nalo yamkhulu loyana bakithi akaphile nobani nobani akaphile baphile Nkosi yami njengoba nibona nje ngihleli nomama wami la bezongibongisa naye usuka ke le eGoli Nkosi yami uthe nje akazongibongisa athi hey bakithi ngani yami ngempela ngani yami bakuphila amaphepha ayikho ngithi nomama hayi yiko akho phoyisa lezo silandele futhi nje akho lutho nje yimpela nje lawo kusasa ke siyahambisa siyoyibhala isila ekhaya ngizoyibhala izobhalwa ke igama la uNosipho lo igama la ngivele ngayethe ngathi uNosipho ngathi Nosipho uzoyihlalela nje uNosipho bakithi ngiphiwe enye ifamily ithe Nkosi yami iyangicela ukuthi bathi please just adopt us ukuthi ube i-spiritual father yethu ngathi oh my god and angifuni lutho ngaleya family yana ngizobenzela yonke into ngithe bangireportele whatever nanoma ngabe yini nje abayibonayo nabayifisayo noma bethi ugesi usuya ngomtsha wendoda ngathi ningitshele nisho ukuthi cha baba na ugesi usuyaphela ngoba lento abayenza isukela njalo yonke lento kwi-Dr. Mngcwabo uyahlehla as friend kwi-membership yami mani ngayibuka nje ukuthi ikhula kabuhlungu kanjani ikhula ngendlela eyisimanga nonke bafowethu emhlabeni nonke ngiyanithanda ama-product asahamba kahle kakhulu and kunomfowethu la owine ijacket kaDr. Mngcwabo izofika nje bamthumelele ngizocela mayifika angifonele ngeke ngimemeze kwamanje bhaliwe nje ibrandiwe ngapha ngemuva nangapha ngaphambili ine logo yala ekhaya yinhle kakhulu uthenge iproduct eningi ngendlela eyisimanga product uthenge kakhulu iproduct nje ayithengile ngisaba nokusho ngoba hey siyafa mani labo thasi bese ngithi sengigcina babukele emakhaya akweni baxwaye laba bantu laba abalapha ko Facebook akweni baxwaye labantu abatfakelana uDokotela umngcwabo uyahlehla imali ku Facebook bukhani ku Facebook angibhukwa mina ku Facebook mawubhuka nje ufonela inamba yami yase ofisini ne cellphone yami kwi-PA yami 0732196664 and 034 usho ukuthi uyeza bakunikeza inamba ukuthi uzofika ngolesingakho uzobe unamba bani not ukuthi hambe uyofaka imali wherever la bazothi hamfaka imali khona Shoprite noma kuphi angifakelwa nje imali lapho angilaphi ko Facebook futhi lamabhodlela wonke afaka ko Facebook kuthiwa yimali eyisheshayo eyisheshana phela amagundwana ayidli imali makuthi uzoneza amagundwana imali bayidlalela nje lapho nami imali ngiyifunisa ngazo ngiyifundisa komsebenzi yazi imali ngiyifunisa kwakho yabo nje ngikufuna nje yanje obuhleka hayi bo yahle imali ngiyifuna nje obuhleka nje ngiyifundisa kwakho yabona mangakuthola nje futhi wena ubakithi ngingahlala nje ngufida meaning mangayithola imali ngayithatha ngiyifaka ebank ngiyibeke ngiyisave ngazo zonke indlela ukuthi iphephe not ukuthi imali ihambe ngiziswe emoyeni be careful guys ngabantu abathi bafakeleni imali akusiyini uyangudlala uNkulunkulu anibusise nonke emakhaya niphile nonke bakithi Swaziland phesheya kwezilwandle babudamini nase-America New York sisimangwenya lapha eNew York my lady God bless you ngiyithola zonke izinto zakho my sister akubusise uNkulunkulu eCape Town uNkulunkulu anibusise I'm still planning ukuthi ngisondele eCape Town I'm still busy preparing ukuthi ngizoba nase-Cape Town kungekudala ngizose-Cape Town nonke Eastern Cape nonke ngizoba khona nonke hayi bo chini bethuni angiva yini hayi bo yimi lona ansangizwa yini camagwini phela lapho Eastern Cape yonke umuntu ongibukayo ngithi camako Zimbabwe chini Zimbabwe lapha na Kabulawayo Chorocho indawo zami zonke lezo Mozambique
niphile lapho, Botswana niphile lapho. Phela kangwane bakithi. Sihluthi. Niphile nje nonke. Umhlaba wonke, izwe lonke, nazo zonke indawo engingakayibizi niphile. Negodi zonke-ke zala eSouth Africa, Nkosi yami, ngiyanqena nje ngigagula ngamagama, kodwa nje niphile, ngiyanithanda. Sengibuyile, sengikhona, sengizoba khona. Neviki ngizolonga update. Ebengisangiphazamisa phela Imvula FM, hayi bakithi. Yazi ukuthi Imvula FM iye yafuna isikhathi sami ngale ndlela ledithi usathane iyasifuna sonke, ngathi noma ngithi ngiyacela ngithumela abafowethu laba abangisizayo, uthothi okunye kufuna mina. Kodwa hayi konke sekume ngomume babukeli. Nakuphi manifuna Imvula FM ungaya lapha kuyizino, uthi zino.imvula.fm, kanjalo uzoyithola umhlaba wonke. uNkulunkulu anibusise, ngiyanithanda, niphila phela. Niphile phela. Nabantwana abancane, Nkosi yami, nalaba phela abantshontsha i-Wi-Fi yabantu phela, nalaba abantshontsha i-Wi-Fi la. Niphile, akunandaba ngoba nibuka mina. Ithatheni ngoba nibuka mina. Nabahlanganisa nje imali yamadatha, Nkosi yami, niphile. Nosisi, Nkosi yami, abathenga amadatha ngemali leka-350 nangali mali lena yamaqolo ey'ngane, Nkosi yami, niphile, ngiyanithanda kakhulu. Nikho konke nisibusiso kumpapayini kunanosisi. Inombolo engitholakala kuyo, it's 034 00 400 11. Cellphone 073 219 664. Noma kanjani ngitholakala la ekhaya kwaDlamini ngoLwesithathu kuze kube yisonto. Ngomsobona ngoLwesibili phela, Nkosi yami, nami ngisuke ngiphumule phela bakithi. Suke ngiphumule nje, bye bye.